Limbiki iNazaretha manje uyabona iNazaretha make laphatha umuthi. Kodwa liyifunda njalo incwadi yomuthi ngeSabatha. Kodwa ithini anifundile madoda. Mthandazo weSabatha. Kuyisona kona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho ikholwa uyokufa nokufa. Nango-ke esewuphathile umuthi lo mbhemu ekade ngikhuluma ngaye. Eh usiyayidlisa le ndoda yakangwane. Nilise ningawuphathi umuthi ngezandla zenu namakholwa amaNazaretha. Lona ngiyacabanga ukuthi ikhona inkunzi la. Ezinye ngiyazazi. Phela mina ngike ngibabuke nje abantu bese ngibona hayi inkunzi yomthakathi le. Inkunzi inyanga ngeke ngitshele futhi ngitshela ngithi izinto eh wena ulutho olubuyayo. Ukuthi siwena manje ngifuna ukuthi nihloniphane nithandane nithokozelelane. Uyabona amakhona ukuthokozelelana phakathi kwenu nokujabulelana. Omubi uyajabha. Ngoba umubi akekho kude ulapha phakathi kwenu. Ukufuna konke angabazuza. Bese sebenza ngabo. Ubona leli bandla. Thandanani nibe munye ngey'khathi zonke.